Siningi ngale ngokuluza leya match ngo-3-0. Hayi, ukuluza vele hleze siluza vele singamakhosi kodwa Guys, check out the t-shirts. Kaizer Chiefs. ngiphe idlozi la kimi. Bafufethu angaqhubeka ayisupport iKaizer mfethu. Amakhosi mfethu yabo. Hayi iKaizer mfethu nathi bekuyithim nje ngeke sigive up ungangiphathi. Angeke ngiyophe lutho into. So manje ngoba ndliwa kanje kulama few games adlulile. Game leya mfethu ngayiphupha mfethu. Ngayiphupha mfethu ngabatshena abafethu ukuthi mfethu le game le ngizwe la. Hawe kodwa sohleze siyisupport nawe besifake endoku angeke siphele emoya. Hey June, back with another one. Qalile Qilas ebafethu lana is all about iKaizer. Ama-fans eKaizer ayakhala abafethu athi nawuthi iluza kangakanani ahlezi sisedini leKaizer. And on top of that sinomjida lana wePirates uyabreaka but wePirates uphiza ubanika ithemba as a case ebafethu. Please be tapped in nibuke yeah iqoleni ngeke. Yeah bafethu iKaizer phela idlozi la kithi ngoba nawe ngakhona nje amatime namakhehle supporta wona umtawo kodwa manje uyangishintshela cha bangakusabamba uTumela ngikhona mfethu ukuthi ziyiwinani mfethu ubuke manje ukuthi sidliwane mfethu kodwa sohleze siyisupport nawe besifake endoku angeke siphele emoya singayizayo vele umtawo Nganamtawo ngeke sigive up ungangiphathi. angeke ngiyophe lutho into. So manje ngoba ndliwa kanje kulama few games adlulile uthini ngalokho? No mtawo. Umuntu abuya astayise nayo ukhosha uyawudinga ured card sibe nomunye ukhosha nje omosha olaziyo nje ibhola. Ngeke kuthatha umuntu umbeke ebhentsheni esikhathi eside kuyothi isikhathi lesishaya ifinal azombuyisela umuntu ongajimele. Babosa. Abo siyakhala kodwa ke ngeke sigive up. Asho ngasho uthi iqhawe nje ifan yangempela. Ngeke ngofa lapha ifa khona ngenze ngithi ngoba siyasha sengiyashintsha ngithi sengisupport iPirates nanana ngohleze nje. Awuchaze sekuthiwa iKaizer bayinika wena as a coach ngenze njani? Mina ngiwukhosha. Ngashintsha sonke leso scheme. Mina ngenze ngishintshe ischeme phela naye ukhosha kuyenzeka abheka abadlali ukuthi umdlali omophi umdlali odlala kakhulu kanti kuyahamba esinye isikhathi ukuthi abadlali uloko ubadlalisa yabo esikhathi seshintsha igame kuya ngabanye abadlali ungashaye futhi ngale abadlali oboshaya ngabo ngephi ngefirst ngegame yokuqala ngegame esibene efaka shintsha abadlali yabo egame ungathona sekusele u20 minutes uzoshintsha abadlali sese 20 minutes eyiphilo game abafuna bayidlala ekuzobone phela ukuthi badlala kanjani so bafasa kusele 20 minutes sure. Into engekho le ima upheja ngamuphi umdlalo kwiKaizer osho ukuthi ayabona lo bekhona lo ethimini hayi sewina ngempela igame ukuthi bese angejoli kakhulu ngoba ngiyazi ukuthi vele uyifene njani ngajoli khona ita ezibuka okay hayi siyakuzwa uchazela nge-t-shirt how much singayithola kephi yabo lo guys check out the t-shirt Kaizer Chiefs yakho Chiefs ngiphe idlozi la kithi abalandeli bayo abakithi abadala ibona ababe banginikeza time ngoba wena idlozi la kithi la kwa shapes ayisekunika sure it's okay, come to the lights, we wanna see you. Come to the lights, wanna see you. But now LS, okay, LS, check, okay. Oh, even got the glove, okay. Watch out for this goal, sack. After ngishayena nentaba. Big type shit. Ingaza face. No, God, I take with that. Correct. Type shit. Okay, we tell people to YouTube to like and subscribe. Tell everyone to like and subscribe. Yazi iyamagama esingezabuya kuhlule la face phela mina ngumkhaya yibona odole yo YouTubers correct mina promote niyazi nani ngane bro akakhola ukuthi uyiphupho le game ya 1-3
Mfethu ngathini nje mfethu. Mfethu yabo le game le yala mfethu ngayiphupha mfethu. Ngayiphupha mfethu yazi. Ngabatshena abafethu ukuthi mfethu le game le ngizwe la. Hawe isina evidence. Ukhona ubufakazi mfethu ngabatshena ukuthi Isibani isikona. Utrinili baba. Shoba isikona. Trinil. Boy. Le game ngiyiphuphile. Ngibatshenile bangihleka. Trinili. Ko, uTrinil. Lento le iyanele esangeni esodwa wezalo. Kanje. Sure. Trinil. Ngabatshena ngathi Imali. Trinil. So uthini ngalabo ababhejana abangakhokhela imali yakho? Yabona mfethu ngaphoxeka kakhulu ukuthi ngibheje nomuntu egcineni bese fanele lethi imali yami ezukukhohlakala umuntu. Yazini bafethu kulungile bafethu kodwa mina niyazi nani. Ngiqinile nje. Uqinile dog. Ngiqinile nje one time. So wena uthini ngale ngokuluza le match ngo-3-0? Ukuluza vele hleze siluza vele singamakhosi kodwa ke hleze sisemthandazweni ukuthi nakuthena kunethe nangakuthena. Nangelinye ilanga. Katazeki ibhola liyagingqika. I-game just like i-game. Yeah, namhlanje kuze kufane nakusasa. Yabo bohleze kushintshana nje egamini. So wena uthini ngamazakhe? Mfethu ngathini mfethu? Like maduduza uthini? Ngathini mfethu? Ubafu mfethu angaqhubeka ayisupport iKaizer mfethu. Amakhosi mfethu yabo. IKaizer mfethu nathi bekuyi team nje esiyithandayo mfethu.